Porque va a
the whole content together. Just how wild
Bakhala eyakhona wena mfundisi. Nangu uzoseke inzoso. Oza bakhala abantu ucela limxhase ngamakhamera. Ushela amaloya. Unalo othi ufike ngamafaki. Awu. Ngala ula nkantolo uthi ushela amameme. Siqalile njalo abantu. Nangu. Usizidrinki amaNazaretha. Athathe ikhophi kumele kube amaNazaretha kuphela. Yini ethanda kakhulu. Akukho phela kuyo. Ayikho iqale. Uze kakhulu mayishaya. Whoa, whoa. Hey, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa. Okay, show. Yes, wababoshwa umuntu mayezotshetha ayikakabuko umlando qala yabona uboshela umsoka mama bangibopha bayiabise ngicele nginecala bosha kuyaqomisa angiboshwe mama bese bosha awaswa akona sisukuhleka umuntu ethofiyazi awona siyasasa iboni uGod manje ithi ngichopha ngesingisi angathatha ikhale sizulwini uyayi imali ibalekile mntana mama ay madoda ngeke asengisibekethi shisa le ntshembe kufanele ngalo le ibone hayi anizesport iyo le nama Kala hola ngasiyo. Dafau namela sulu. Sochama madoda ngabe khona banimisile kahle iqiniso. Mfisa kanjani? Yaqala fini uswazi. Rasiyabona madoda. Aniyasibona. Hey, kunyabani, hey siyanasa. Akisibo. Akisioni kathi nibothi. Kulana matazi. Baba
Uyaphetha. Kanti ufakaza ukuthi yento ungafakaza waqala ngokugula kasi wangena esefaka imask Soka ufaka manje kaze silenza sakho Mama Tambia chachara Au tambia kachara madoda tambia chachara Ankaniwe mama Au Aukocha mama uzonja makunomuntu Thathe-ke noma ngithi ngiyogeza imoto kodwa khona ngizongithandile soqala kancane kancane ngesheshe uqala ungigezisa imoto akuyahlula sukela phakathi ekamereni hayi ayilutho lokuphotoza la wena uphelela la emasendeni hayi kodwa ngeke ufike mana mayishayela udonkani ushayela udonkani lapho amsabile mana maphosha akumacha ntri hayiwa basho ngulumbe mfowethu lapho soksawa yabona Kapu mau